Iyangihlupha leyo ngiyengaba nama cases amaningana ngibona abantu abane upbringing ehlelekile yonke into ikhona ekhaya iswe esikoleni esikahle kodwa ke angena kuona ama drugs isuke ikhona inkinga lapho noma i lifestyle baye bakhulume ngalento ukuthi izikhathi einzima zikhiqiza ilento lena abantu aba strong kodwa futhi abantu aba strong bakhiqiza izikhathi ezilula okusho ukuthi uma ufukuzile wakwazi ukuzakhela impilo yakho izingane zakho sesiyikoleni ezisezingeni eliphezulu uma ungakwazanga ukuyifundisa izingane zakho ukubaleka kwempilo bazobona ngathi yonke into yenzeka kalula empilweni and lokho kuyakubenza ukuthi bayithole sebeba sephutheni elikhulu ukuthi uma sebebhekana nomhlaba ububakhave kuyo yonke into wangabahlalisa phansi njengoba ubona ifridge ihleze ligcwele ngivuka kangalesikhathi ngisebenza kanje understand konke lokho ngoba iyona into enokwenzeka lo ingane ukuthi ekhaya yonke into iza kalula uma sekhamba umzali ingane sibhekana nomhlaba sekuyavela ukuthi ingane ibikuthola kalula ayikaze iqeqeshwe